Nginomngani, umngani wami uhlala nobaba wakhe and ubaba wakhe ngiyamthanda. Ngihlale ngizibe le ndaba kodwa ngiyabona ukuthi ngiyamthanda. Angazi ukuthi umngane wami uzophatha kanjani nale ndaba. Kodwa ekugcineni kumele ngiyivezile ukuthi ngizizwa kanjani ngobaba wakhe. Olwethu ungakutshela ubaba ukuthi yini esibeka la manje kulesikhathi? Zwide into engilethe lana nawe ekulethe lana indlela engizizwa ngayo, ngizokutshela indlela engizizwa ngayo ngawe. Kodwa mntanami kodwa siswami indlela ozizwa ngayo yini, uyamzonda noma mhlawumbe ukucacise lapho? Angimzondi kodwa ngiyamthanda, ngifisa ukuthi ke sibambisane empilweni mina nawe sibe yithandana. Ngiyakushwama ke lokho. Futhi ngiyasaba. Njengendlela mntanami usemncane bengazi ukanti ungibonela into enjengale ukuthi uyangithanda. Hayi baba, ngiyazi ukuthi ngisemncane iminyaka isho lutho, into ekhulumayo uthando. Mina ngiyakuthanda. Ngiqinisile futhi ngalokho uma ngithi ngiyakuthanda. Ngoba ngiza kuwena hayi ngoba nakho mhlambe sengishawe impilo awuntanga bengangifuna ntanga bayangifuna ukuthi mina ngithanda wena. Kamngani nami bengibuye ngifike even umngani nami engekho ngazi ukuthi futhi uzobe engekho. Kodwa ngiye ngoba ngifuna ukubona ubaba wakhe, ngihlalele kusofa phela vele naye bese sisije ingane yakhe. Ngihlalele kusofa ngibukele iTV. Ngibingelele mbukelo weVuman Film lokhuluma uVuman walile kwamhlabela inganawo swani madoda le phansi emanguzi kuthiwa kakhobelo nibuye egcikeni kodwa kuyasikho lapho. Babukele siyanithanda la nikhona noma ngabe ikuphi la nikhona futhi sinikhonzile ngaphandle kweni asilutho. Siswami uyaphila kodwa? Yebo ngiyaphila bhuti wami. Manje ungakutshela nje umbukeli umlandise yini namhlanje ekubeka la? Sanibonani babukeli, igama lami nguOlwethu ngwakaKhumalo, nginenkinga. Into engilethela ekhaya ngoba nginenkinga. Ngibe okokuqala nje bhuti wami ngithanda ukuthi ngiqale ngibonge ukuthi ungiphendule, kade kwase ngibhalile ungangiphenduli. Kodwa ke manje ngiyabonga ngoba usungiphendulile. Nginomngani, umngani wami uhlala nobaba wakhe and ubaba wakhe ngiyamthanda. Ngihlale ngizibe le ndaba kodwa ngiyabona ukuthi ngiyamthanda. Angazi ukuthi umngane wami uzophatha kanjani nale ndaba. Kodwa ekugcineni kumele ngiyivezile ukuthi ngizizwa kanjani ngobaba wakhe. Yingakho ucela ukuthi ubaba sikuhlanganise naye namhlanje uzomtshela ukuthi uyasha uthanda uzizwa kanjani? Yebo ngizokhipha nje konke ngaphakathi kimi. Ingabe mhlambe sekuyisikhathi esingakanani lento eyenzeka uzizwa ngaleyo ndlela? Sekunesikhathi esingakanani? Sengino 2 years because umngane wami ngimazi last year ngoJanuary sihlangana esikoleni. Ngathi ngifika kubo abangani anginabo. Ngathi mangijwayela nomngane wami lona uhlala nobaba wakhe, ubaba wakhe ngimbuka indlela enza ngayo ayangichaza, iyangichaza shame. Manje ngoba useseni no 2 years ufila ngalendlela kodwa umngane wakho maze waniye kwenzeka kanjani lokho? Angizwanga? Kwenzeka kanjani ukuthi uthangithi no 2 years nomngane wakho? Yebo. Nomngane noma uzizwa ngalendlela? Ngizizwa ngalendlela. No 2 years kodwa umngane wakho usumazi waniye. Ubaba wakhe bujole ukumbona yini mhlambe ngawumakhelwane umakhelwane wami. La ngihlala ngakhona basanda ukufika. Bafike khona last year. Manje indlela ngoba ngino 1 year ngazi umngane nami ngoba bengifuna ukuyisondeza eduze nalo baba, ngifuna into ezongisondeza eduze naye. And that's why sengizwana nengane yakhe. Manje awucabanga ukuthi mhlambe ukomosha ubudlelwane benu nomngane wakho? Abalekile ubudlelwane kunalento engizwa la ngamina phakathi. Noma ngenzakala nebudlelwaneni bethu as long ngizogcina ngihlangene nobaba wakhe. Ingabe mhlambe ubaba wakhe akanayo mhlambe umuntu wesifazane, umama wakhe akanayo? Hayi angaze ngimbone futhi naye wathi umama akanayo. Manje madoda mhlambe unanga ke usuhlampekisa unayo isho? Ubaba. Hayi mhlambe uno 20 ababili no 10 ngaphezulu akuyona iminyaka e10 leyo. Una 50 mhlambe. Yebo. South Africa manje Nkosi yami wakabani isibongo baba? WakaNcumalo. Uzwide umkhatsho. Manje ngikuzwa ukuthi uyamvakashela umngane wakho? Yebo ngiyamvakashela. Akwazi nje mhlambe ukuthi iqonga isibindi ke umtshela. Utshela yena ubaba wakhe. Ngiyasaba ngoba indlela ayiyona.
akayena umuntu oyisiqhwanqhwangu, akayena umuntu othanda ukukhuluma. Manje bengifuna indlela right ezongenza ukuthi ngimchazele le ndlela engizizwa ngayo. Ngicabanga ukuthi iyona le. Awusabi ukuthi mhlawumbe emphakathini bazokubuka ngenye indlela embi, mhlawumbe bathi le ngane ikhohlakele, mhlawumbe ithanda umuntu omdala kunayo. Nanga kwena iminyaka sesiwami? Ngina 20. Awucabanga ukuthi mhlawumbe lo muntu lo uyakuzala bazothi ukhohlakele? Hayi angicabanga kanjalo. Uthando kuyenzeka uthandana nomuntu olingana nawe kodwa enziswe komuntu omdala, kuyenzeka uthandana nomuntu omdala enziswe kwengane. So iminyaka ayisho lutho. Sekuyigama nje iminyaka esikhathini samanje. Awucabanga ukuthi mhlawumbe uphoxa abazali bakhe emphakathini, abazali bakho bangakulahla bathi uhlala unabo abazali wena? Yebo nginabo. Hayi angiboni ukuthi bazongilahla. Uthando Nkosi yami. Ngoba noma uthandana nomuntu athandana naye ngoba uyamthanda, akakhethelwa ngomuntu. Nami bengicela ke bengangikhetheli kube ukuthi lo muntu engithandana naye ngoba ngiyamthanda. Yabona nje bhuti wami ayikho into engengize ngiyenze for yena. Ngingamwashela, ngingamphekela, even ukuhlala naye anginankinga, ngahlala naye. Ngingadela konke. Ngifundile abafana abancane bayangifuna ukuthi abangifuni mhlawumbe engaze kuthiwa ngilahlele emakhahleni abafana abangama abangifuni ukuthi angibathandi. Abafana abancane bagcwele umqondo wokudlala, bagcwele umqondo wokukhompyutha. Kanti abantu abadala bayazazi ukuthi bafunani. Yebo. eSouth Africa. Siswami yonke lento le ngabe wena unabo sisi mhlawumbe ucabanga ukuthi mhlawumbe bazokhipha inyumbazane mhlawumbe ba-exclude bathi hayi siswethu uyenza kanje uyenza kanjani lena? Nginabo sisi ungikhipha kwabi inyumbazane ngeke usho lutho ngoba ihappiness yami iza kuqala kumina ukuthi abantu bacabangani ngami anginendaba nalokho yena mdala shem angifuni qamba mama ngamudala kodwa uthando enginalo for yena hayi angazi nokuthi ngachaza kanjani unazi ingane zabafana zike zibike ukuthi angiyithandi ngithanda ubabwazi akekho umuntu oke wamtshela ngalento le ukuthi uthanda ubaba kamngani wakho? Hayi akekho umngani wami indle ukabona indlela engenza ngayo sometimes athi hayi umkhonzile ubaba ukube wabo baba wakho ngisho enhliziyo ukuthi ukubuyazi ukuthi angifisa abo baba ngifuna besithandwa sami. Yebo South Africa kunzima kakhulu uyabona makwenzeka kanje emhlabeni kaNkuluNkulu uNkulunkulu ngabe uthini la ekhona angisho ukuthi ngithini naseswami bathi uthando nenhliziyo kuthiwa inhliziyo ayiphakelwa ne. Yebo inhliziyo ayiphakelwa shi manje mhlambe ngaphambilini uke wahetheka yini? Hayi bhuti kade babe ngihetha mina ukuthi nje angisanandaba nje othandweni ngibone konke othandweni ingakho manje sengifuna umuntu ozaziyo ukuthi ufunani empilweni ngiyimisele nje. Ingabe uwenzani empilweni mhlawumbe uyasebenza noma uyafunda? Ngiyafunda e-DUT. Yebo. Awucabanga ukuthi after umhlaba ngoba bakhona ama students la afunda e-DUT after abone le video ucabanga mhlawumbe bazokutreata ngenye indlela? Hayi angeke bangitreate ngenye indlela lento le ayiqali ngami futhi ayigcini ngami. Baningi abantu la emhlabeni usazozokhulu okudlula lokho kwami. So nje noma bengakhuluma bazokhuluma into yamanje bazophinde bathola okunye abazokhuluma ngakho bekhohle kwami bedlulele phambili nami ngiqhubeke nempilo. South Africa ngiyacabanga ukuthi sekuyisikhathi lesi sokuthi ubaba nimsondeze bafowethu asondele ngingamsondeza ubaba angazi cameraman wethu noma sihleli kahle yini lapho niyaphila baba? Sikhona Mhlonishwa. Yeah. Ubaba sengizwile ukuthi owakanxumana esisho njalo sisona. Yebo uzwile. Baba ngabe uyayazi le ntombazana? Ngiyayazi lapha yana ekhaya ekifike nengane yami ezoyihlalela ivakashele. Ngiyayazi nje ingane nje ngiyibuke nje inengane yami umngani wayo hayi bese ngazi ukuthi ingane nje vese nje akunankinga nazo ziyidlalela kanjalo baphuma bavakasha izinto enjalo hayi bengenankinga nje bengiyibukela nje ingane nje. Manje baba mucanga mhlambe ikubizeleni ngoba iyona ecela ukuthi sikucele mucanga ikubizeleni mhlambe uke wayithuka noma uke wayifokofisa? Angikaze ngize ngithuka ngizayize ngiyenze lutho hayi bekuyingane nje engenankinga. Siswami igama onye sebani?
Igama ngithe ngu-Olwethu. Okay, Olwethu ungakutshela ubaba ukuthi yini esibeka la manje kulesikhathi? Zwide into engilethe lana nawe ekulethe lana indlela engizizwa ngayo, ngizokutshela indlela engizizwa ngayo ngawe. Kodwa mntanami kodwa Siswami, indlela ozizwa ngayo yini, uyamzonda noma mhlawumbe ukucacise lapho? Angimzondi kodwa ngiyamthanda, bengifisa ukuthi ke sibambisane empilweni mina nawe sibe yithandana. Ngiyakushwama ke lokho. Futhi ngiyasaba. Njengendlela mntanami usemncane bengazi kanti ungibonela into enjengale ukuthi uyangithanda. Hayi baba, ngiyazi ukuthi ngisemncane iminyaka isho lutho, into ekhulumayo uthando. Mina ngiyakuthanda. Ngiqinisile futhi ngalokho mangithi ngiyakuthanda. Ngoba ngiza kuwena hayi ngoba nakho mhlambe sengishawe impilo awuntanga bengangifuna ntanga bayangifuna ukuthi mina ngithanda wena. Ngicela ukubuza ke mntanami njengoba uthi uyangithanda nje. Bangabe mina ngisheshe ngifa. Usale wona uzokwenza njani kuso sonke lesikhathi usangithanda mina sengimthanda. Neminyaka emingaki ngicela ukubuza ntombi yami? Ngina 20. Mina yazi nginabani? Unangaki baba iminyaka? Ngina 40. Awu, ashiyani kakhulu. Awu. U20 nje, u20 years. Hayi ashiyani kakhulu, khulile usazophila. Abantu abadala sebeyashona ngisho beno 80 beno 90. Kusho ukuthi mina bengakwazeleleko lokho. Kusho ukuthi fanele ngenze njani ukusuka manje usungitshene kanje bengasiphethe ungilethela into enjengale. Baba ingabe mhlambe wena uzizwa kanjani ngento eshiwa usisi ngempela? Iyakuthusa noma iyakujabula? Ikwenza njani? Ikuphatha kanjani? Ayikuthusi mhlambe ukuthi abantu mhlambe bazothi hawu ubaba omdala kangaka? Kuyangithusa impela lokho, bazothi ubaba omdala kangaka uthandana nengane ayizalayo. So ke manje nami ngiyathuka ngazi ukuthi ngizokwenza kanjani. Kodwa manje ngoba phela isishilo angazi nabantu nje bazongiboka kanjani njengoba ngimngaka ngiyindoda nginomuzi. Kusho ukuthi angazi ke lapho uzoqhubeka kanjani, nami ngisenovalo kwamanje ngiyayiqhaqhazelela uvalo. Kodwa uyangithanda. Kulungile sengiyakuvuma lokho ngoba phela vese bengakunakile. Kodwa ngiyayizwa into oyisho kodwa manje amehla abantu ke akusho ukuthi ngeke ngisabana ndaba nabo. Mumthanda umuntu obunendaba ukuthi abantu bathini. Into ebalekile ukuthi wena uzobu happy. Wena uyimisela ukuthi ungathandana nami. Hayi nkosazana, ubusushilo phela mntanami ayikho into engizoyisho ngoba usulibekile ngeke ngisahlehlele emuva nami ngiyakuthanda. Hawu ke. Ngicela ukubuza mntanami ukuthi waqala nini ukuze ukuthi uyazizwa ngami? Mntanami. Nisanda ukufika ngasekhaya ngoba nabantu abafikayo nabantu abasha seno 2 years nifikile. Nisanda ukufika nje ngakubona wawuye esitolo uyothenga isinkwa. Manje sisi kushuthi wawungakajwayelani nengane yakhe? Hayi ngangikajwayelani naye, ingane yakhe ngino 1 year ngizwana nayo. Futhi nayo hayi ngoba kuumngane nami ngoba ngifuna ukusondelana nobaba wayo. So yonke lento ukuthi uzwane nengane kababa uyenze ngoba ufuna ukuthi usondele eduze kababa nje ni? Yebo. Bengicathi uzobona sonke lesikhathi kodwa akaboni, kublank nje. Angicathi lento ibingekho nje emqondweni wakhe. Ngase ngithi hayi uthi ke ngiqunga isibindi ke ngiyiveze mina ukuthi kwenzakalani ngaphakathi kimi. So baba yonke lento eyenzela awucabanga ukuthi mhlambe izingane zakho ukuthi uyavuma awucabanga mhlambe izingane zakho zingamlwisa even wena zingakulwisa? Ngilindela noma yini mina. Yabo ngoba ngithathele isinqumo lesayo ukuthi ngisithathe manje ngihlale phansi ngacabanga ama consequences azoba khona, ngiyazi khona amambi khona amahle. Amambi ke kungawukuthi idignity yami emphakathini isangadicileleka phansi, abantu bazongibuka ngenye indlela, ingane ngifunda nazo ngeke isangibona njengalo Olwethu engimaziyo, sengizobona njengomunye Olwethu and futhi anginandaba nalokho. Ngilindele nje noma yini. Abanye abantu angiboni bazoniya le njabule engiyifunayo, le njabule engibona ukuthi mina ngiyayidinga, ngibona bazoniya, ngicabanga ukuthi ngayinika uyena uZwide. Zwide manje awucabanga ukuthi izingane zakho mhlambe zingakulwisa noma mhlambe ingane yakhe ingayithola isisengxakini senkingeni? Awu. Cha, isimanga lesi impela lokho ngiyakubona vese.
mntanami bengakulindele ngiyakuzwa lokho okusho kodwa manje ngiyazi vese ingane zami izobuya ngelinye ihlo elingelize libe lihle noma usungathi kuyona baby wami kodwa ke kulungile ke phela ngoba sekwenzekile ngiyazi ukuthi vese kuzokwenzeka vese impilo sizophusha babe ukuthi ngempela uyimisele ngami mntana omuntu baba ngabe mhlawumbe uyasebenza khona la usebenza khona angisebenzi manje ngizamela nje manje usisi wami awunankinga nokuthi mhlawumbe akasebenzi Hayi anginankinga nokuthi wenzani vele mina angifuni imali yakhe ukuthi nje ngithanda yena uqobo. Okunye ngingazenzela inzipho ngayifaka ekhanda ngiyayiluka impahla ngiyayithengela. Ngiright nje ukuthi ngifuna uthando and ngilifuna kuyena. Nawe uzomnakekela. Ngizomnakekela ngayo yonke indlela ayidingayo. Zwide ngabe umama unesikhathi singanani ukuphi umama kwenzakalani ngomama ekhaya? Umama wasekhaya ushone 2006 ushona kwakhe enganginaye uma wengane zami washona wathi beshona ngahlala kodwa ithemba lami lonke lali kuyena lo mama so ngase ngithi uNkulunkulu ngoba phela uNkulunkulu uyakwazi ukuthi aphinde futhi athathe sidalwe ngokufana la kulomhlaba so ngamukela lokho uNkulunkulu angizuse khona ubuhlungu ngahlala ngabezela lokho nezingane zami zahlala zakhula ngifundisa ngizamela indlela engizamela ngamatoho yabo so lokho kwanginikeza umunye umqondo ukuthi engabe lokhu okwenzeke kumina wawungazi ukuthi mhlambe kuyaqala kwenzeke into ehlala yenza kanti izinto ezihlezi zenzeka kubantu bonke njengoba somakhelwane lapha endaweni ngoba vese nakuleya ndawo bengisana ukufika kuyona so uzimisele ngokuthi mhlambe ngayolobola awucabanga ukuthi abazali bakhe mhlambe bazokushaya indiva bakukhiphe bathi hayi umdala enganeni yabo ulingana nabo no lokho kuyangifikela ngoba vese into engiyilindele leyo ukuthi vese bazongichileza kodwa ekugcineni vese ukuthi ngimisela ukuthi ngihambe ngoyilobola lengane yabantu ngoba ngiyayithanda ngoba kwenzekile fanele ukuthi ngizohamba vese kuba ngikhapha kodwa ekugcineni vese bazongemukela ngabe mhlawumbe umbukelo uyayibuza ukuthi ngoba uthe awusebenzi ngabe yini khona imfuyo nayo yini mhlambe ngoba uthi uyimisele ngokuthi ulobola khona imfuyo nayo mhlambe ofuyile noma khona indlela owenza ngayo ukuthi uthole imali nje engizokubeka sengikhohliwe ukukubeka la Ntomkhulu sengizokusho ke manje ngoba nawe usuzwangivezela sithandwa sami ukuthi ngempela uyimisele ngami ngizalwa kwamaphumulo mina kaNgoni kaNkomo zimphorish so abanye bathi kamhlaba ukhale mvongo yeah kunjalo so ke ngiyakwazi lokho ukuvesa isikhathi esiningi angihluleki ngifuyile ekhaya nginazi inkomo nginazi imbuzi nginazi inkukhu so anginankinga nawo lokho sekwenzekile ngizoyikhipha ngizoyishaya zonke anginasitoli nalo lokho sithandwa sami uyangizwa kodwa mntana omuntu Yebo sithathu kunjalo manje hey mangathiwa abazali bakho bathi abayifunde izinkomo zalo ubaba uZwide uzothini hayi emabengayifunisha ukuthi ngiyohlala naye ibona abayijikisile kodwa egcineni bezobe yifikile kamnganami bengibuye ngifike even umnganami engekho ngazi ukuthi futhi uzobe engekho kodwa ngiye ngoba ngifuna ukubona ubaba wakhe ngihlalele kusofa phela vele naye bese sisingane yakhe ngihlalele kusofa ngibukela iTV umnganami uthi ngiyazobuyela esikakhulu ngibaphekele ngiwasha izitsha ukuthi ayiwashiwe ngenze nje konke kwasendlini ingabe mhlambe bebengaxwayi baba uZwide yonke lento beyenza untombazane uyibona bungaxwayi wena ya bengiyibona kodwa ngingacabanga ukuthi kungase kwenzeke into enjengale bengayiniki nje lo mqondo bengingekho lapho yayizwa lo bengingekho lapho ngoba ngithanda ukuthi ingane yami so ke kuyangithusa ke lokho isikusho manje futhi unyelwe inyoni hayi lokho ngakuthatha kube njalo kodwa kungenjalo akusho ngathi ngifikelwe inhlanhla yami yakozwethu omgatsho amazwi okugcina nje ungathini kuZwide ngoba ekunika lelithuba ukuthi hayi nibe ndawonye ngithi nje kuZwide ngeke azayisole uzohlala happy ayikho into ezomenza ukuthi ahambe ayobheka ngaphandle ungathini kubafana abancane abakushelayo nje mhlawumbe
Ngingathi nje abazazi ukuthi bafunani, bengaphili nge-peer pressure, bengaphili ngokuthi abangani babo bathini. Umuntu akazazi. Wena ungathini kubantu abakushelayo, abantu besilisa abakushelayo from manje abazokushela nabade bakushela? Ngithi nje hayi abazi ukuthi sengithathiwe, sengumazwide, sengumamkhatsha. Eyo kunjalo emhlabeni kaNkuluNkulu, sayibonela sonke ukuthi kunjani. Eyo kodwa niyayizwela nani, akukho nami engingakwenza uma inhliziyo kuthiwa inhliziyo ziyaconnecta, inhliziyo kuthiwa iphakelo. Babukeli sanithanda kakhulu. Amen.